Ukuthola sizathu sokumbonga uNkulunkulu, I want to request you to open your mouth and pray and say, "uNkulunkulu, ngiyabonga. Ngibonga umusa wakho, ngibonga uthando lwakho." Now uthola sizathu sokubonga, may you please start praying where you are and say, "Moya Ngcwele, siyabonga. Ngaphandle kwakho besingeke sibe ngilutho. Ube muhle enganeni zami, waba muhle kubazali bami, waba muhle empilweni yami. uNkulunkulu, siyabonga. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wethu engcwele uthumela indodana yakho uJesu Kristu itosifela emhlabeni. Namuhla sibizwa ngabantwana bakho ngenxa yothando lwakho." Father, we thank you, and Father, we worship you. Father, we magnify your holy name. Namuhla uNkulunkulu wethu engcwele, we look important not because we are, just because you wanted us to look like that. And Babe, siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele. Siyabonga Mninimandla wonke. Sibonga Baba Ohlongcwele ibandla lethu umndeni. Baba Ohlongcwele, sibonga Baba Ohlongcwele abazali bethu, Baba Ohlongcwele. SiziNkulunkulu wethu engcwele, siyabonga for giving us such gifts, oh God, to nurture us and to groom us. In the name of Jesus. Father, we love you. Father, we honor you. And Father, we magnify your holy name. Silibandla uNkulunkulu wethu engcwele, we are so grateful that, King of Glory, you chose us, oh God, to worship you. You chose us, oh God, to praise you in the name of Jesus. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu engcwele. Siyabonga Dwala lethu. Siyabonga siphephelo sethu. Siyabonga Mnikati wetimphilo tethu. Umuhle ngetikhatsi tonke, uthembekile, ulungile, akekho lo njengawe. In Jesus' name, we thank you, Lord, and we bless you now and forevermore. Amen. Hallelujah. Give God hands of praise. Taking this time and greet ubaba noma egameni lika Jesu Christu. Amen. We are so grateful, Baba, ukuba khona kule ndzawo nekuthi usikhumbule ku conference lenkulu nakangaka usibite. Sisakujabulela kuba abantwana bala ekhaya egameni lika Jesu Christu. Amen. Hallelujah. Lekhathi bajayiva la bengifuna kungena. Manje ngasaba kuncunywa tathi umfundisi nathayi njani? Njani? Njani bazalwane, njani? Ya, ngiphuse ngangena. Nenda njani le? Ngiphuse nami ngangena. Manje ngathi bamba ngathi ey, and nginelicala baba, I must confess. Lesontweni ngibatshele ukuthi ngiyabuya ngidoshaya izep namntambama. Manje bangilindile lokhu ukuthi ngiyoshaya izep. Sengidawuchaza ukuthi babe sebangibita abantu abadzala ngabe sengiyahluleka, but we are so grateful to be here egameni lika Jesu Christu. Amen. We also want to greet all the pastors who are here. Bobhuti siyavusela bengibukela online nanenza amazwi asikhombisa and as we were sharing the word, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu muhle bazalwane. Bangikhombe early ukuthi bakhona labanye basethekwane la. Malifa, siyabonga mvanje omkhulu kusihambela phambili. Siyabonga. So la iJozi baba. So unomuzi la iJozi. Ngabe ungambona esontweni umfonele. Uthi angisakuboni girl. Lona Mvanji Mndeni Fellowship. Mvanji stroke Mndeni. From today, yeah, Mndeni Vanji wala ekhaya. Ngiyamnikela. Hallelujah. Ngoba khashane bazalwane eMpumalanga nawu la eGoli. Kanti nasila kusekhaya. Amen. Hallelujah. Whew, Lord. Singamdumisa uNkulunkulu kancane. Sike simbonge nje. Sithi bude nje, Whom I that Christ should die for me? Whom I, Whom I, that I may live. All live, simply because he died for me. Who am I that I may live? I love him. I love him. I love him. He's my Redeemer. He's my Redeemer. I love him. I love him. I love him. I love him. He's my Redeemer. I love him. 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 He's my Redeemer. He's my Redeemer. He's my Redeemer. Thank you, Jesus. Mongwele. I love him. I love him. I love him. He's my Redeemer. Hallelujah. I like that. I like that. I like that. I like that. Indeed, we love him. Indeed, we love him. Thank you, Jesus. Woo. Thank you, Jesus. Bless you, Jesus. Hallelujah. Let me also thank Baba Wallace, Selby, nobufundisi Mavuso ukungikhapha bazalwane uAndile ngikhuluma naye ekuseni ngiyamtshela ukuthi hayi sesiya eJozi chamuke Rustenburg usinami ngiyeda sicela sibashale izandla bazalwane. Oh God. Whew. Thank you. Thank you. Thank you. Uyadumiseka uNkulunkulu nangemijingo yethu. So beautiful. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Genesis chapter number 1. Verse number 1 to verse number 4. Then kuze stop sesimuke. Ngicela sibuke na John chapter 1 verse number 1 to verse number 5. From there sesiyamuka. Nakukhona lengakambingeleli kahle, siyabingelela kakhulu. Ngibona abantu bami laba serious base Witbank, ma Witbank amahle, sanibonani. Awu, ekhaya eGoli, sanibonani. Hallelujah, siyakholwa ukuthi ni right. Hallelujah. Let's read, bazalwane. Oh God. Ukhona uNkulunkulu kulendzawo, bazalwane. Khona uNkulunkulu kulendzawo. Baba, siyabonga to make sure ukuthi the atmosphere is always conducive for the word to be ministered. We love you and we appreciate you. Cha, sibashayele izandla once again. Ah, ngathi ongalingani swana we phakathi abothixo, akekho njengawe. Akekho onjengawe. Akekho njengawe. Akekho Asikamboni njengawe. Nongalinganiswa, nongalinganiswa, yo Jesus, phakathi phakathi kwabothixo, akekho njengawe. Akekho Akekho njengawe. onjengawe. Hayi, hayi. Akekho Akekho njengawe, akekho njengawe, nongalinganiswa, nongalinganiswa nawe phakathi kwabothixo. Phakathi Jesu. kwawothixo. Thank you, Jesus. Akekho onjengawe. You see, bamosha lamaJuda, baba, because ngabachubeka benza iPassover yabo, bakhungana bodwane, baje babulalana bodwane, ngabe asikangeni lenzaba yePhasika, but basuke bamosha, babulala inkosi yamakhosi, babulala umbuso wababusi. Liqiniso lithi bebathi bayamlaya, kanti abati kwekuthi kufa kwakhe kuphila thine, kufa kwakhe kulandva thine, kufa kwakhe, even if we were foreigners, but ngenxa yegazi lakhe, ngenxa yokufa kwakhe, sabuyiswa, salanzwa, sabalwa embusweni. Hey, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ngifunze le nto shumayela, bazalwane. I'm about to finish, bazalwane. I'm about to finish. Let's read. I'm about to finish. Hey, benta liphutha, bazalwane, benta liphutha lelinhle. Emhlabeni bantu bayawenda amaphutha lamanhle, bathi baqedzi. uNkulunkulu wami, asifundzeni ivesi. Let's read. Who's reading for me? Genesis 1. Fundza, Thembi. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawungenasimo, ungenalutho, ubumnyama busibekele udwa. Umoya kaNkulunkulu wawuvunguza phezu kwamanzi. uNkulunkulu wathi, "Makube khona ukukhanya." Kwaba khona ukukhanya. uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle. uNkulunkulu wayesehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Moya Ngcwele. Gijima ke, mntana sekhaya, sambeni sonke kanye kanye ku John chapter number 1 verse number 5. I just want to bring context in what I want to lay. Sesiyahlukana bazalwane quickly. John 1 verse 1. Ekuqaleni wayekhona uLizwi. ULizwi wayekuNkulunkulu. ULizwi wayenguNkulunkulu. Until verse 5 says. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Akukho lutho olwadalwayo kukho konke okudaliweyo olungavelanga ngaye. Kuye kwakukhona ukuphila. Lokhu kuphila okungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni. God. Kepha ubumnyama abukwazanga ukukucima. Acetsile sesi. Vala amaBhayibheli sishumayelana. Bazalwane ngani sesiyade bazalwane. Kuze kufuna basukume. Sihlemo sibazalwane. Gijima. Ekuqaleni bazalwane bekunabani? Abazalwane, come on class bazalwane. Ntatibambelela kuphuma kanti sesiyaphuma. Ekuqaleni wayekhona abantu bazalwane? ULizwi. ULizwi WayekuNkulunkulu. ULizwi wayekuNkulunkulu. Shows uLizwi beka phakathi kwabani? KukaNkulunkulu. KwaNkulunkulu. Kuyavala bazalwane. ULizwi wayengu uNkulunkulu. uNkulunkulu. Kuyavala bazalwane. Then uLizwi bazalwane, as you go down, lithi kude lokwavela ngaphandle Phandle kwakhe. kwakhe. Kuyavakala bazalwane. ULizwi ukhanyisa kuphi bazalwane? Ebumnyameni. Ebumnyameni. Kuyavakala bazalwane. Bumnyama Abukwazi abukwazi ukunqanda ukukhanya. Sesibambile sibazalwane. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi sihambeni sonke kanye kanye. Now la sifundza khona lithi iBhayibheli ekuqaleni uNkulunkulu wadala ini bazalwane? Izulu nomhlaba. Bambani, khumbulani, sihamba sameni kanye kanye. Kude lokwavela ngaphandle kwabani? Bazalwane. Ngathi kwakhe ake uyibambe kahle. Ngaphandle kwabani? KukaLizwi. KwaLizwi. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Kude lokwavela ngaphandle kwabani? KukaLizwi. Kodwa Lizwi wayeku uNkulunkulu. Lizwi ayengu uNkulunkulu. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala lizulu nomhlaba. Lizwi wayengu uNkulunkulu. Ekuqaleni uNkulunkulu kushoni bazalwane? Kusho ukuthi uNkulunkulu udala ngabani? NgoLizwi. Ngalizwi, right? Sesibambile bazalwane. But now la ngendasi nje immediately bathi udalile, but sekuvakala ukuthi umhlaba was void, was without any shape. Umhlaba bosowuhlangahlangene, umhlaba bongasamanga kahle khona lapho. Umhlaba bekunemanti, bekunemoya lo hoverishako around, hamba etulu. From there bazalwane, nayi ke indzaba yami la ita khona khona. Uyamemeta Lizwi. Uthini Lizwi? "Let it be light." Allow me this evening ngimemetele namhla ntsambama ngithi, "Let it be light." Tomemetela nje into leyi-one lekhulunywa ngilizwi ayikhuluma phakathi kwethu ithi akube khona kukhanya. Now kungaze kukhulume lizwi akunandzaba bekumnyama nganani, akunandzaba bekuhlangahlangene nganani, akunandzaba bekuhlanganiswe ngibani, akunandzaba i-confusion leyena tinto tingahambi kahle empilweni yakho tivele njani, tivetwe ngibani, unemandla langanani, mara kungaze kukhulume lizwi athi akukhanye empilweni yakho kuyakhanya. It doesn't matter how long the darkness beyibambe impilo yakho, mara today we are here to declare akube khona kukhanye empilweni yakho. Sitomemetela khanya bazalwane ekhathi uNkulunkulu wami angilahle ligama sithi bayalathi inejozi inkosi yami ekhathi kwemfishi mfishi fuqu mfuqu angathi kwewafika emablishini la kuhlangahlangene khona konke kukhona ti-crap konke kukhona kuhlangahlangene kune-confusion kuhlangahlangene but sitomemetela nanoma ngabe kuhlangahlangene nganani, nanoma ngabe bekulukhuni nganani, uze waboleka nemali yekuta conference, but sitomemetela nasetimalini takho kuthi let it be light in the name of Jesus. Akukhanye wente kahle wafika, sitomemetela akukhanye egameni likaJesu. Uzamile waze wafika, let it be light in your life in the name of Jesus. uNkulunkulu ohlonemusa akhanye mntana sekhaya, uNkulunkulu akakhanyise. LiBhayibheli lithi wathi nasekakhanyisile waseparate bumnyama nekukhanya, kwangasahlangani bumnyama babangala kukhanya kwabangala. I am here to declare separation kodwa empilweni yakho. Let God separate you from the darkness to the light in the name of Jesus. Ake uNkulunkulu uqobo lwakhe akuhlukanisele kukhanye empilweni yakho. You've been toiling for a long time, you've been struggling for a long time, but we are here to say let it be light in your life. Jesu bazalwane nasikhuleka sikhulekela le conference simmemile sathi inkosi iba kanye nathi and there's no way angaba khona. Shuya ma liBhayibheli bazalwane lithe bumnyama abunamandla over light. Thina simeme Jesu sathi we cannot have a Passover, we cannot have a Passover conference without you because he is here. Akukhanye mntana sekhaya ngoba khona yena, akukhanye mntana sekhaya ngoba khona yena, akuhlukaniseke bumnyama nekukhanya empilweni yakho ngoba khona yena, akulunge lebekungalunga empilweni yakho ngoba khona yena, akakwende kuhlangana. In the book of John chapter number 9 liBhayibheli lisitshela ngendvodza but limbita umfanyana, lithi from birth beyangakasabone beyangakwadi kubona. Please close your eyes and be honest to yourself. Lo unenhlanhla ngoba uvale emehlo ubonile, but lo lesikhuluma ngaye bekangakase abone, sho ukuthi impilo yakhe bekahamba ebumnyameni. Konke la kwentako bekakwenta kuphi bazalwane? How, come on class, bekakwenta kuphi? Ebumnyameni. Yafika inkosi yemakhosi, wafika umbuso wababusi, wafika uNkulunkulu lokhanyisa ebumnyameni, wafika uNkulunkulu longahluleki. Lo wathi tindlela tethu tonke sonke. Kwafika uNkulunkulu, wafika kanye Jesu, wakhanyisa, wavula amehlo akhe, wabona. Waxosha bumnyama empilweni yakhe, wafaka khanya. The same Jesus lovula emehlo other young boy, I declare in the name of Jesus, may he lighten your life. May he bring light in your life. May he take you through your situation. May you experience God. Ebantwaneni bakho, noma bekumnyama esikoleni, banga-understandi, bangaphasi, nginomemetela kuthi akukhanye egameni likaJesu. Makhanyisa akakhanyise, themba laphakade alikhanyise. Hayi bazalwane, akakhanyise uNkulunkulu, kukhanye. You see, after this conference, emndenini wakho you will experience kukhanya lokumangalisako. Konke lebekubambekile, timali letivalekile, uhambele kakhulu ema-ofisini, solo bathi akuhlangani, bazukhohlwe kusayina leli form leli, usayine basowukhohlwe leli. But I am here to declare light in your life, light in your family, light in your situation, light in everything that you are facing. Bazalwane, ushaba hu uNkulunkulu wami, nakukhanya ku this young man. Bayabitana, bathi, "Nguwe yini?" Oh God, nguwe yini lobo ungaboni? Uthi this young man, Ngimi mbamba." Kwangathi uNkulunkulu uthi because bowuhlupheka ebumnyameni, ungaboni wedvane, I will also take you to public, uphumelele noma ubone, babone baze bamangale lokhu uNkulunkulu akwentaka empilweni yakho. I am here to declare ukuthi inhlupheko yakho ibone nabo makhelwane, ibone nama-colleague wakho, ibone nasive lohlala naso. But I am here to declare, let it be light in your life. Let awukhanya nebantu baze babute, nguye yini Thoko lebekahlupheka? Nguye yini Simangele lebekahlupheka? Nguye yini Muzi lebekahlupheka? Kodwa uNkulunkulu akuphakamise, akukhanyise, akuphakamise, babone sandla saNkulunkulu empilweni yakho. Let it be light in your life. Let it be light in your life. Baze babita abatali bakhe, ngoba indlu yaNkulunkulu naseyendeke kahle, akwendeki ingayishake community, akwendeki ingashake bantu lebebacabanga sibangcono kunawe. Nasebabona uNkulunkulu akuphakamisa, itawushake ebantu lebake bakunyembenya. What is to nyembenya in English? To look down upon. People who despise you, who once mock you and speak ill of you. But I am here to declare that they will be surprised. Ubatshele, "Ngibuye emndeni conference, uNkulunkulu ukhanyisile. Ngibuye umndeni conference, kudeclare lo mdzala wetinsuku, kukhulume yena, wathi kube khona kukhanya. Ngithe ngifike ekhaya, ngakhanza konke kuyakhanya. Lobe kudla sikhonyane lebesidla sesicoshiwe, sesiyaphumelela. Kwente njani? Ukhanyisile lo mdzala wetinsuku, ingako ngishe." Bathi batali bakhe, "Buka la, thine asithi ngeni, sicela umnimbiteni semdzala, is of good age, he can speak for himself." They called him. When they called him, bathi, "Unemadimoni lo muntu lokuphilisile. He's not genuine. It's not real." I like his answer. Uthi, "I don't care. By the way, angingenelani, angingenelani. Whether, angingenelani. Lengikwatiko mina, ngiye conference." Kuthi Kuthi Bishop Mkhawane unjani, futhi angingenelani. Lengikwatiko, ngiye conference. Ngafike nganyathela emabaleni. Kwaqhuma tindodami. Ngathi nangifika ngathola i-declaration. Lethi akube nokukhanya. Sekuyakhanya empilweni yami. Lengikwatiko kunye, uthi, says this young man. Bengingaboni. Kodwa manje sengiyabona. Kuthi ubuya kuphi, unjani, akunandzaba, bengingaboni. Sengiyabona. I am here to declare kuyakhanya empilweni yakho. Receive the light from above. Receive the light of God. Receive God himself. Buyani kimi. Hurry up slowly. Ngiyeda la kini. Ngiyeda la kini. Ngifuna lokho ukuthi bengigigishwana. UNkulu usalele njani manje? Sanibuye. Lo declare once. No one will sing in this church. Ahlabele, abambe microphone aleli bandla. Aphinze ahlupheke in the name of Jesus. No one. No one. The fact that you have decided to serve God, may the good God serve you. May the good God serve you. Kungenteka ningene ningakaphathi kulomnyango. Ningene ningasinako, ningene nixakekile, but sikhulekela imixakeko yenu yonke in the name of Jesus. You will lack nothing. God will light in your family. God will bring light in your life. You will be surprised. Konke lebekungahlangani, uNkulunkulu uyakuhlanganisa shuya ba. Senisendile ma-CV, bantu abakithi, ku right. Nyalo bataya kuma archives. Bathi sike sayibona i-CV, azange sayinaka kahle. Kodwa sabona nje ligama, sabona i-qualification. Bathi ayilanza kuma-archives, bayokufonela uhlete ekhaya, because uNkulunkulu nasekalayitha akanandzaba kuthi uthintseka abani, ulanza abani kuze kwenteke. But I declare in the name of Jesus, month of April will never end ungakahleki. You will smile again. You have done well to serve God. You have done well to serve God. You have done well to serve God. Nangibuya, nangibuya, nangibuya. Tafuna ngiphangise ngibuye la. Ngidovala ubufakazi. Ngoba kutawenteka April ngeke aphele. uNkulunkulu will never say it angafuni kubalekelela. Whoo! Hey Nkosi yami, nanifonelana, nikhuluma kuma group, nihlanganisa imali etikipa, bekulikhuni. Lomunye uze wayiboleka, but I am here to declare ukuthi uNkulunkulu tokumangalisa. Uyathuka sibe ngikhona negroupini yenu. But uNkulunkulu uyonimangalisa. Yonke imali enike nayispenda, God will multiply it back. God will pay you back. God will surprise you in the name of Jesus. uNkulunkulu akawadli mandla emuntu. uNkulunkulu ubuka inhlitiyo abese soyakhanyisa. Akanikhanyisele, abantwana basekhaya. Back then, bazalwane, I think it was sure when I was supposed to go to my secondary school. Ekhaya kune local school. Local school yakhona, it was about 20 kilometers, if I'm not lying, 10 20, 2015, and my brother and my sister used to walk to that school. Manje ndasekufuna ngiye secondary, mina ngabatshela sangiyi. Manje make ufana nami kancane, ugcina cina inhloko, yabo. So wathi na ungayi, kusho isikole ngosifunza. Ngasi nangingayi kuyofunza la ngifuna khona, vele isikole sengisiyekelile. Mina ngifuna ukugibela ibhasi nangesikoleni, fanele ngithengele ithikithi. By the way, I want to study in town. Wathi make imali mina ngite ngayithatha. Ngathi, "Ayi, baba, yabona mina ngingenelani, ma-demand ami are clear and ngiwabeka etafuleni. Na unganamali wena, sho ukuthi mina esikoleni ngiyayekela." Isikole sivulwa ngolesithathu nganiyathi. Ngahlala. Naye wathula. Lesine wathula ngathula. Friday wakhipha imali. Wathi hamba ke kulesikole sakho hamba. Hamba sitawubona ukuthi bata utawenda njani ngoba abakuthathi na uqhamuka khashane bafuna ngathi mina ngiyaya. Ngagibela ibhasi. Ngafaka ibhruku lemnyama emhlophe angiyathi uniform yalesikolo sinjani. But ngafaka ibhruku lemnyama emhlophe ngayo. Ngase ngigibela ibhasi bathi uyakuphi ngathi ngifunze eSekerland. Uyakuphi? Esikoleni? Funza kuphi? Sekerland. Ngafika esikoleni. Bangilayitelile nakhona ngikwati. Ngafika. Ngakhanza iline lenze so. Wonke umuntu unemntalo wakhe. Utomregistera ini? Sikolo. I'm alone. Semile so. Kwaqhamuka olunye umlungu. Ngasikhumbula isibongo sakhe wakaMeller. Wahamba. Wandlula wahamba. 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 La ngikhona khona wafika ngibamba ngesandla. Wahamba nami. One ngibuye esikoleni sasemakhaya. Sengizlo mlungu sitawuthini ngoba kufuna sikhulume phela. Lo mlungu mina namlungu kufuna senze njani? Sikhulume. Basinakafika wathi I want you in my class. I am registering you in my class. Nangifika eofisini uthi uphasile ngithi uthi lesi report ngide. Aningikhumule sibekuliwa nangisuka ekhaya. Angathi mina kuphatha i-report nayo ufuna isikolo ngathi uthi kuya mine ngiyofuna ini? And ngesikhathi sethu bebangakhiphi ka grade 7 bantu bebangakhiphi ilo kanjani ema report bebakutshela nje uthole D noma uthole C noma uthole B sebathatha lama results bawayisa kulesikolo lesi esicele kwenu la niyofunza khona. Wathi lo mlungu okay, go back uye esikolweni bokubhalela nje ukuthi uphasile na ubuya Monday ude eklasini lami sengikubhalile la so uthethwe kuphi esikolweni. I am here to declare the same grace that once located me, may it locate you. The same favor that once located me, may it locate you all in the name of Jesus. May you see God ayokukhetha esicukwini hey uNkulunkulu wami ayokukhetha eba kuma peers wakho akuphakamise khona lapho akuyise ku another level. May you be promoted in the name of Jesus. I declare promotion in your life. Abakukhethe bakhona labangcono lebahamba nebatali babo bakhona labangcono lebanemali kukundlula bakhona labangcono labangathi bafunza funzile kunawe, but may the grace of God, may the light from above locate you, ikunzinze ikulanze ikuphike ema protocols anqamuke akubeke lafuna khona uNkulunkulu. May the light of God be upon you. Laba nini ntambona uNkulunkulu nini ntambona uNkulunkulu nini ngifuna lokho ukuthi uNkulunkulu anipansule ngetibusiso nawucabanga ukuphelele aphinde akuphinze nawucabanga ukuphelele aphinde akuphinze. UNkulunkulu bazalwane akaphelelwa and ekungaphelelweni kwakhe akahluleki kwenda uqhubeka ende njalo. Ningahlala phansi egameni lika Jesu. Hu hu sitomemetela kukhanya bazalwane sitomemetela kukhanya sithi noma kumnyama yena ukukhanya kwami uyabonelela uYehova ubaba wami ebunzimeni hlale ngumncedi wami. Uyabonelela. Uyabonelela uYehova ubaba wami. I'm imagining, bazalwane, iBethesda. IBethesda ngulomfula liBhayibheli lithi beyineminyango lesihlanu. Bekunendvodza lebeyigule for 38 years. Ah, bengekho bazalwane, ngiyacabanga. Ningive kahle, ngiyacabanga. Bebakhona lebe sebagule for 5 years. Bebakhona mhlambe lebafike for 3 months. Bebakhona lebafike namuhla. Husha labakha usaya. Luya makha saya. But kukhanya kwezwe nakafika. Uyabandlula bonke. Kwangathi uyaqalata. Nakangena eBethesda uyaxonza kuleya ndodza. Hu God Almighty. Husha labakhasaya. Lebre kasuya shende kasaya. Bring me that. Yes, bring it, bring it, bring it. Unfortunately, ungicolele make husband, wife. Ungicolele Nkosi yami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu. Ilele le ndodza la. Aw, ngathi lena ngathi ayikalale. Ilele le ndodza, igulile, yagula. Kodwa nakufika kukhanya. Kufika kukhanya kwezwe. Kuyayilocate. Kuyekeleni lokunye konke. Kodwa uyamvusa. Uyamphakamisa. Angati njani. Kodwa uthi thatha imat yakho uhambe. Kwangathi uthi lokhu lebe ulele kuko lebe kukucinzetela, ngifuna abantu babone usewukunqobile. Ake uNkulunkulu tinkinga takho tonke letikuhlukubetile akwente ube nemandla over them in a way that utibambe, babone ukuthi sewunqotshile. Baze asibeni honest, if ngabe leli walishiya wahamba waye ekhaya, bebake babone emandla kaNkuluNkulu, bebake bathi kwase uNkulunkulu wendile. Mara leli cansi babona ngalo njani? Kuyisabatha, uthi angathi kunendvodza lefikile, yafike yenta umehluko. Ngimemetela le ndvodza lento umehluko kule ndvodza kuthi ayifike nakuwe yente umehluko, ayifike nakuwe ilethe khanya, ayifike nakuwe ikwente uphakamise konke lokho kwakukhalisa, ucelebrate, uthi, "This is my time to shine." Basala labanye, kwakha kwamkhanyisela khanya. Mntana basekhaya, akhanyisele uNkulunkulu. Thank you so much. Akhanyisele uNkulunkulu, akhanyisele uNkulunkulu, akhanyisele uNkulunkulu. Konke lebekuqinile, konke lebekufasile kwafaseka. Ake uNkulunkulu akwende kube lula, ake uNkulunkulu akulule. Hey uNkulunkulu wethu, baba, silinze ubufakazi bale conference, silinze ubufakazi bale conference, silinze ubufakazi bale conference. Labo ugula khona sebaze bakutshele ukuthi impilo yakho itawuphila ngalendlela, simemetela kukhanya kule situation, simemetela kuphila kule situation. Isake uNkulunkulu abe kanye nawe, ake uNkulunkulu akulaphe, ake uNkulunkulu akuside, abe kanye nawe. It's early February. Was it early February or late January? Omunye umzalwane uyafona manje, uyangithusa, yabona, uthi ngiyamdivorce lo mfati, Postoli, lo mfati ngiyamdivorce. Hayi, sengila sengiyamdivorce lo mfati, Postoli, ibhizinisi yafa, bayithethe, bayathatha. Postoli, ngithi okay, ungamdivorce, ngicela kumele ngifike lapho umgcibelo. Nangijika Sunday, faka amaphepha Monday. Neda ngijika. Nangifika Saturday. Monday, faka amaphepha edivorce. Ngiyafika. Nangifika hayi kani mina nangiyala ngibitwe khona ngibita kukhanya. Sikhanya kwezwe hamba ukhanyisa kuqala. Babone ukuthi it's not unto divorce. It is not unto giving up. God Almighty hamba phambili. Nangijika on Tuesday ngithola i-call. I-call lethi mfundisi ngifonelwe i-America. No, it's not America, it's somewhere in Europe. Ngifonelwe e-Europe mfundisi. Banginiketa stoko sa 3 million for free. Bathi angiqale ngaso ibhizinisi yami nase isimamile ndabe sengiyababhadala. Mfundisi ngithatha umfati wami siyaphuma siyoshayelwa ngumoya. Ngithi kukhanya kwezwe lokhanyise kulwamndeni akakukhanyisele nawe. Akabonakala empilweni yakho. Akahluleki uNkulunkulu. Hayi bazalwane kude lokumahlulako angayibuyisela ibhizinisi yakho esimeni angakuletha kukhanye ekhaya lakho nalabo ungasaboni khona sukungenteka uNkulunkulu utakwenda kwendeke egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu wethu lonemusa. uNkulunkulu wethu lonemusa. uNkulunkulu athumele kukhanya ku nakuma studies wakho. I know. Sathane sokuhlebele usivele wena ngawukhona kufunza wena. Vele wena awukhona ukuconcentrate. Vele wena utawufa unje. But I'm here to say try again. Ubone uNkulunkulu singeke akuside yini. Try again. And see ukuthi uNkulunkulu ngeke akulekelele yini. Many a times we limit ourselves because of the accuser who always whisper in our ears to say you are amounting to nothing. You're not going to make it. But I'm here to tell you, you are a great somebody. You are destined for greater things. Kukhanya akakukhanyisele, akakubusise, akabe kanye nawe, akakuhole, akakugcine, akakulondolote, akakwendele kahle. uNkulunkulu wami. Baba ngelivila mani lekuthandazela. But ngiyayiva lento ikhona namuhla. Solo mzalwane lo vama ku seninginotisile. Vana kubita abantu bathandazela. But namhla ngifuna kukhuleka nalomzalwane. Lothi fostele nekutala because kuyabhetha ekhaya. Kuyabhetha nasemsebenzini. Bamthembise ne-retrenchment. But uthe ngiyaya noma kunjalo. Ngiyomkhonda uNkulunkulu. If you are here quickly, besikhuleka kanye uNkulunkulu akukhanyisele. Uthi hayi mfundisi ngiyakudinga lokukhanya. Kahle kahle ngimi lo lofuna lokukhanya because things are not well in my life. If you are here, quickly come. Let's just declare it in the name of Jesus. Declare it in the name of Jesus. Lo mkhosi ongaka uhlatshelwe wena. Now ufika la phambili umemete usikhanyisa Nkosi. Ufika la phambili nje uphakamisa tandla takho usikhanyisa Nkosi. uNkulunkulu uthembekile uyakhanyisela. Khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi. You ask him to khanyisa for you. Khanyisa Nkosi. Khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi. Khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi. Khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi. Ungawari, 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 ungawari. La siyathi sidila ngani. Now you'll experience the power of being here. But la khona sidila nako la. La sifuna kuchanca indoda eminyaka hayi uNkulunkulu wami. Ngifuna abazalwane abantu lebathi lokhu kuvelele kuvelele kulokuthi emndenini wakho gogo wakho uke wanda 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 kukhanya kwezwe liBhayibheli bazali silifunzile lithi kude bumnyama lobungamelana nokukhanya kwaNkulunkulu. Akunandzaba bani wendeni wafihla inkanankana wayiphosa wayibeka kuphi. Simemetela kukhanya kwezwe namuhla. Simemetela kukhanya kwezwe namuhla. Uyakhanyisa uNkulunkulu emakhaya, uyakhanyisa uNkulunkulu esikoleni, uyakhanyisa uNkulunkulu emsebenzini. Even if there's a judgment against your life, lekumele ukuthi bayi-hand it down. Please come, please come, please come. Kunakukhanya kwezwe kulendzawo. Oh, uNkulunkulu wami. Kunakukhanya kwezwe, kunakukhanya kwezwe. Khona kukhanya kwezwe, khona. Hayi, cala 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 umemelo, sikhanyisa Nkosi. Hayi, khanyisa Nkosi. Khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi, khanyisa Nkosi. Khanyisa Nkosi. Even if you know a friend who's going through tough times, mhlawumbe akekho la, you can stand on his or her behalf and say, "I know umngani wami or likhaya lelisolo lindlule esimeni." Quickly jump. Uthi khanyisa Nkosi, uthembekile uNkulunkulu. Uthembekile uNkulunkulu uyakhashuya amanda kazaya. Lebre kazuya shata kazoya. Lebebe kazuya makataya lebre kazoya. Lememe kazuya ribaba kazaya. Lebebe kazoya shende kazaya. Liya babakho zoya. Khanyisa Moya Ngcwele, khanyisa Baba. Kukhanya kwezwe, khanyisa, kukhanya kwezwe, khanyisa. Kukhanya kwezwe, khanyisa, khanyisa, khanya kwezwe. Khanyisa, khanya kwezwe, khanyisa, khanya kwezwe. Khanyisa, khanya kwezwe, khanyisa, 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 khanyisa. Let it be light, let it be light. Khanyisa, khanya kwezwe. Khanyisa, khanya kwezwe, khanyisa, khanya kwezwe. Khanyisa, khanya kwezwe, khanyisa, khanya kwezwe. Khanyisa, silinze wena. Sifuna wena, site kuwe. Site kuwe Moya Ngcwele, site kuwe uNkulunkulu wethu ophilako. Site kuwe, site kuwe, site kuwe, site kuwe. Site kuwe, site kuwe, site kuwe khanya kwezwe. Site kuwe khanya. Let me invite all the pastors who are here to come and join me on the stage. All the pastors who are here, let me invite them quickly to come here. All the pastors who are here, let me invite them. Let me invite them. Let me invite them, invite them. In the name of Jesus. Shuya bakazaya. Khanyisa Baba. Khanyisa Moya Ngcwele. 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 Bless you, Baba. Bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Khanyisa Moya Ngcwele. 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 We're just going to lay hands on them. We're just going to lay hands on them. Shuya Manda Kazaya. Khanyisa Moya Ngcwele. Whew. One thing that is so painful, we sometimes lay hands on people. Nathi kube khona la kubhetha khona. As we are laying hands, pastors, uNkulunkulu uyakhanyisa nasetimpilweni tenu. uNkulunkulu akaniyekeli nani uyanikhanyisela. In the name of Jesus, khanyisa Baba. Khanyisa uNkulunkulu wethu ophilako. Khanyisa uNkulunkulu wethu ophilako. Khanyisa Baba. Ngena ngena. Ngena, come here, sis, come here. Thank you, Jesus. Baba egameni lika Shea Ngena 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 indawo. Ngena. Ikhona indawo isekho, ngena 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 ndawo isekhona indawo.